Kusenjalo izakhamuzi zase-Diepsloot zinembono eyahlukene ngokwethula kukaSomqulu wezithembiso zokhetho lohulumeni bezindawo we-ANC namhlanje. They lived in one-room shacks, and today they have their own houses. Zithi sekuphela iminyaka engama-30 zilinde izindlu kuhulumeni wentando yabantu. 35 ngayitholi indlu. Abogogo abanye sebeshonile. Sebeshonile safika nabo la. Asitholi izindlu. ANC angibona indaba yayo. I-ANC mina ngikho nje ngisayithembi. Inama promises every year siyavota kodwa sibona ukuthi kwenzakalani. How many years? Ayikho nje. Isikolo, ikliniki. Sidinga isikole kanye nomtholampilo. Isiteshi samaphoyisa sona angazi ngoba babethe bazosilethela omahamba nendlwana, kepha besingakaboni lutho. Ezinye izakhamuzi zithina kuba zikhona izihibe kepha zona zisahamba naye ukhongolose. We are happy because our government have ears, have listened, have seen that we need school. So we have a site approved for the school. That's the report we got on Wednesday. We are so happy. The reason is not that we go into the election where it was a pipeline. The budget was not ready, but now we're celebrating because we have a school now. Ezinye ke zifuna ukuzikhethela abaholi ezibathembayo zona ngokwazi emphakathini hayi emaqenjini ombusazwe. I'm heartful with politicians, I'm heartful with political parties. I even believe that if communities they can come together and elect someone that they believe that is relevant within their society and become the council of the community, then it's going to be this thing of manifestos. I don't know, I'm not part of them. Nakuba izakhamuzi zikhala ngokungahlinzekwa ngemtholampilo, izikole kanye nezidingo nqangi kepha uguquko lulele kutheni zizovota kanjani okhethweni lohulumeni bezindawo ngoLwezi.